kwabaseRoma isahluko sesishagalolunye. Ngikhuluma iqiniso ngikuKristu, angiqambi amanga. Unembeza wami ufakazelana nami emoyeni ongcwele ukuthi nginokudabuka okukhulu nobuhlungu obungapheliyo enhlizweni yami, ngokuba ngingafisa ukuba mina qobo ngibe ngoqalekisiweyo kuKristu ngenxa yabazalwane bami abangabakithi ngokwenyama, bona bangabakwa-Israyeli, okungesabo isimo sobuntwana nenkazimulo nesivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo yezithembiso. Abangababo okhokho avela kubuKristu ngokwenyama, yena onguNkulunkulu ophezu kwakho konke, obongekayo kuze kube phakade. Amen. Akusikho okungathi izwi likaNkulunkulu liphuthile, ngokuba asibo bonke abavela ku-Israyeli abangakwa-Israyeli. Nakuba beyinzalo ka-Abrahama, bonke abasibo abantwana, kodwa kuthiwa ngo-Isaka iyakubizwa inzalo yakho. Lokhu kungukuthi akusibo abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu labo, kodwa abantwana besithembiso bathiwa inzalo. Ngokuba lingelesithembiso lelizwi lokuthi ngalesi sikhathi ngiza kufika khona uSara uzakuba nendodana. Akuyilokhu kuphela, kodwa kwabanjalo nakuRibheka, ekhulelisiwe ngoyedwa, u-Isaka ukhokho wethu. Ngokuba bengakazalwa, bengakenzi okuhle nokubi, ukuze icebo likaNkulunkulu eliya ngokukhetha lime, kungabi ngemisebenzi kodwa kube ngaye obizayo. Kwashiwo kuye ukuthi, omkhulu uyakukhonza omncane. Njengalokho kulotshiwe ukuthi, uJakobe ngamthanda, kepha u-Esawu ngamzonda. Ngakho siyakuthini na? Kukhona yini ukungalungi kuNkulunkulu na? Qha nakanye. Ngokuba kuMose ethi, ngizakumhawukela engimhawukelayo, ngimzwele engimzwelayo. Ngakho-ke akuyi ngentando nangokuzikhathaza komuntu, kodwa kuya ngokuhawukela kukaNkulunkulu, ngokuba umbhalo uthi kuFaro, ngakuphakamisela khona lokhu kuba ngibonakalise amandla ami kuwe, nokuba igama lami lishunyayelwe emhlabeni wonke. Ngokuba uhawukela lo wathanda ukumhawukela, umenza lukhuni lo wathanda ukumenza lukhuni. Usuzakuthi kimi, usasolelani yena na? Ngokuba ngubani ongamelana nentando yakhe na? Wena muntu, ungubani-ke wena ophikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na? Nokuba kanamandla yini umbumbi ebumbeni ukwenza nesigaxa sesinye isitsha, esinye esihloniphekayo nesinye esingahloniphekiyo na? Uma pho uNkulunkulu ethanda ukubonakalisa ulaka nokuveza amandla akhe, wathwala ngokubekezela okukhulu izitsha zolaka ezilungisela ukubhujiswa, ukuba abonakalise ingcebo yenkazimulo yakhe ezitsheni zomusa ayezilungisela inkazimulo ngaphambili, thina asibizayo nathi, kungesikho kubaJuda kuphela, kodwa nakwabezizwe.
njengalokhu esho nakuHoseya ukuthi, "Ngiyakubiza abangesibo isizwe sami ngokuthi isizwe sami, nangothandiweyo ngokuthi uthandiwe, nasendaweni lapha kwathiwa kubo, anisibo abantu bami lapho bayakubizwa ngokuthi abantwana bakaNkulunkulu ophilayo." U-Isaya umemeza ngo-Israyeli uthi, ngokuba umumo wabantwana bakwa-Israyeli ungangesihlabathi solwandle, yinsali eyakusindiswa. Ngokuba iNkosi iyakufeza izwi layo emhlabeni, iliphelelise, ikhawuleze. Njengalokho washo u-Isaya ngaphambili ukuthi, uma iNkosi sebawoti bingasishiyelanga inzalo, besiyakuba njengeSodoma, sifane neGomora. Ngakho siyakuthini na? Ukuthi abezizwe abangafunisisanga ukulunga batholile ukulunga kambe okungokukholwa. Kepha u-Israyeli elandela umthetho wokulunga kafinyelelanga emthethweni. Ngani na? Ngokuba akubanga ngokukholwa, kodwa kungathi ngemisebenzi, baqhuzuka etsheni lokuqhuzula. Njengalokhu kulotshiwe ukuthi, "Bheka, ngibeka eSiyoni itshe lokukhubekisa, nedwala lokuwisa, nokholwa yilo akayikujabha."